Ngokuyithoba abazalwane omkhulu ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli egameni likaJesu ophilayo. Bingelela abazalwane abafundisi abakhona abaphakathi kwethu, mfundisi wasemafakatini baba umnikazi, mfundisi wasemafakatini umama uZondi, mfundisi umama Maseko wasethongathi, ubaba uZulu mfundisi wase Richards Bay, nobaba uMthembu wase Richards Bay. Yaxolisa ke kakhulu bazalwane bakhona abanye ngizobashiya angabazi kahle. Amen. Angabazi kahle. Ngiyabingelela kakhulu abafundisi abakhona abaphakathi kwethu basemandeni. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Ngiyatatazela nje ukuvalo. Amen. Ngiyabingelela intabeni yendlu kaJehova uyabonelelwa. Ngiyabingelela ikhaya lethu. Amen. Ngiyabingelela ke nje umphakathi wonke wasemandeni egameni likaJesu. Engibashile bazalwane nixolele anganganazi kahle. Amen. Inkonyana sithuka isinga. Bazalwane ngokuzithoba okukhulu siyambonga uNkulunkulu. Shaya okukhulu ngiyabingelela phatho hlelo nomnikazi ngiyabingelela egameni likaJesu. Usuqephuzana ngakuthi ubona abantu bangakini. Hayi ngakubona njalo. Amen. Ngingakufundisa indawo yezona ukuthi uma ngiyabonga wangifundisa imandeni tako akayiboni sisazohamba inkulu imandeni. Sahamba bazalwane siyahamba. Amen. Asigcina siyaqhubeka. Imandeni inkulu. Siyaqhubeka. Hallelujah. Baba umpostoli siyaqhubeka. Bafundisa abahle siyaqhubeka. Qhutha ivangeli. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela abazalwane imandeni enhle egameni likaJesu. Khaya lezwi sengishilo bazalwane uma mshange onibingelelayo egameni likaJesu uMantuli. Amen. Ngiyanemukela bazalwane. Ngimfushane ke angimude. Kuba ngimude mhlawumbe ngabe ngibona kahle. Ngiyanemukela abazalwane nonke ezizoleni esekhaya. Siyambonga uNkulunkulu ngithe ekseni ngivuleka ase ngithi uNkulunkulu angakushayela umthetho. Wengiyazazi ikhathi kazoba nguwe. Wawuvele wazi ukuthi mase kuzinkonzo emandeni lizona. Kodwa eyomile yona ezohamba yokwenza njani? Yophulusa. Enjani bazalwane? Eyomile. Ukuthi liyalizwe vele liyana mhlawumbe umuntu liyona mhla encwathi. Kodwa eyomile yababona abazalwane ngiyayithoba kunabazalwane abasuka kude emafakatini bazalwane ukude ngohlobo lomangalisayo kodwa bakhona. Thongatho oluhle siyabonga kakhulu. Richards Bay ekhaya elikhulu le intabeni yendlu kaJehova siyabonga kakhulu bazalwane. Khona ukuthi sengisho kahle anganoma ngisho kahle bayongithathela abazalwane ngoba inkonyane isathuka isini. Mandena umncinyane. Ngifisa ke bazalwane ukusho ukuthi la esikoleni sithole ihall ama-toilet uthisha omkhulu wayesiyabeka ukuthi no ama-toilet usengathanda asebenziswa abazalwane ngoba asuke bese limala bese besala bebanenkinga. Azisibona ukuthi shothi fanele sithola ama-toilet aseceleni. Ngapha awu2 awabesimane. Ngapha elilodwa elobaba. Amen. Phansi ngenxa amanzi akude kakhulu nathi dade siwakhale kude. Hase senza igubhu ngoba ngiyangibona kwesikhathi ukuthi ubamba isigubhu uthi uyasithela uvele ukuthi mbumbu phansi. Hase senza imbotshana umzana nemese ethi ibhotsho angatheleki. Mawuthelekile siyaxolisa. Amen bazalwane. Yazi inhliziyo yami iyamangala
iyamangala bazalwane, iyamangala. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngikhona ukuthi siqedile. Amen. Amen. uJesu Kristu inkosi.